uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngokuthobeka ngibingelela ubaba umpostoli, abefundisi ngokuhlukana kwey'khundla zabo, obaba nomama, iy'nsizwa ney'ntombi nabanye. Ngiyababingelela bonke abazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu, uMsindisi wethu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ukuma la phambi kwabazalwane kuyinto ehlala ikhulu kakhulu. Akulula. Kwesinye isikhathi usuke ungazi indlela uNkulunkulu asebenza ngayo, ngoba lapho uzibona ungelutho, avele uNkulunkulu akhethe ukusebenzisa lo mzimba onguwe, ngoba sonke singumzimba kaKristu. Bese uNkulunkulu akhethe ukuthi uzosebenzisa muphi umzimba, ngasiphi isizathu asaziyo yena nami engingasazi. Ngingathobeka nje, ngingazange ngicabange mangizwa ukuthi kufanele nami ngidlulise umbiko ovela enkosini. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi angizodlulisa umbiko ovela kimi. Angithandi ukudlulisa umbiko ovela kimi, kodwa kube lowo ovela kuNkulunkulu. Mhlambe ngakaqhubeki nje nendaba, ubaba esakhulumile ngendaba yokugcotshwa kwabazalwane. Kuyinto le njengoba lisho izwi ukuthi umuntu akazikhetheli yena, kodwa ukhethwa nguNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngangingakaze ngicabange noma ngangazi ukuthi uNkulunkulu ungibizile ukuthi ngishumayele, kodwa ukuphatha ibhentshi bengingakaze ngicabange. Kwathi ngolunye usuku sila eRichards Bay, ubaba uNcanana babusisa ngesibusiso ngabele ngabona ukuthi umbiko lo ovela kuNkulunkulu, naye ngikholwa ukuthi usakhumbula lokho akusho kimi. Manje kusho kimi kwangicacela ukuthi kusho ukuthi kufanele ngiphathe ibranch ingakaqali ibranch. Ngase ngithi mina hayi, ngeke ngimtshele baba umpostoli, uma ngempela kuNkulunkulu okhulume lokho ngizozwa ngapha umpostoli, uNkulunkulu uzokhuluma ngaba umpostoli. Ngahlala ngathula, iyangena iWhatsApp ikhuluma ngokugcotshwa. Kwasho ukuthi akusekho ukugxuma, akusekho ukushintsha, ngoba vele uNkulunkulu beseshilo. Kunento-ke eyayingehlela, bengihlale engikholwa ukuthi abazalwane abaningi uma kunesibo bonke bayakwenza. Ngizibuze noma ngibuze uNkulunkulu ukuthi njengoba sengivumile izono zami kungekho engisikhumbulayo sona, ngizongena yini ezulwini uma ngihambe emhlabeni? Impendulo ifike ithi no. Angazi ukuthi isiphi lesona ngisenzile. Uthe sengigcotshiwe, sengiqala ukwenza umsebenzi, mangithi ngiyazibuza lo mbuzo, ifike impendulo ithi yes. Ngase ngiyakhumbula ukuthi mhlazana uNkulunkulu engitshela ukuthi kufanele ngenze umsebenzi wakhe, wathi ngeke ngingene ezulwini ngingawenza umsebenzi wakhe. Kusho ukuthi lo no wayivezwa okungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu. Ushilo kuba umpostoli ekuseni ukuthi uNkulunkulu uyamkhetha ngendlela yakhe. Nami-ke wangikhetha ngaleyo ndlela ukuthi kusho ukuthi kumele ngisebenze ngale ndlela. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kimi okungawenza umsebenzi kaNkulunkulu kuyisono. Kodwa futhi ngikholwa ukuthi khona abasezulwini abangazange bashumayele ngoba bengabizelwanga vele lokho. Okusho ukuthi ukukhethwa kwami nokwakho kungenzeka kuhluke, kodwa-ke uNkulunkulu nawe enaziyo ukuthi uNkulunkulu ufunani ngawe. Mhlawumbe awukakazi, mhlawumbe uyazi, kodwa kunento uNkulunkulu engikholwa ukuthi umuntu nomuntu umkhethele yona, umbizele yona njengoba sila endlini. Nami-ke ngizama ukuveza ukuthi angimanga la ngoba ngithanda, futhi angimanga la ngoba ngingcono kunami.
kodwa ngime ngoba kuyintando kaNkulunkulu ukuthi mangime. Kube kuhle kuye ukuthi mangime. Uma bengazikhethele bengathi ngicela kumunye umuntu la ngoba akulula. Inkonzo le engelula njengoba sesizwile ukuthi singabe abefundisa abaningi ngoba ukuhlulelwa kwethu kuzoba strict kakhulu. Bese kwavela induduzo ethi nemiqhele yethu ke nokho izoba nkulu kuneyabayo. Kodwa futhi nakho lokho kuyinhlelo zikaNkulunkulu ekungezona inhlelo zomuntu. Umuntu akazikhetheli umsebenzi kaNkulunkulu. Ngakho ke ngiyambonga ke uNkulunkulu nokuthi ngikwazile ukuma la. Ngiyazi ukuthi khona abangikhulekelayo nabangikhulekele. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzokhuluma ngendlela yakhe. Mhlambe ke ngizofisa ukuthi siqhubeke ne-theme yethu ukufunda khona lapho uGenesis 33 verse number 15. Ngizothanda ukufunda verse number 16. Sorry, not Genesis, Exodus. Nami sengikandela ubaba. Yabona ke siyaguga nawe. Hayi ngoba sengibuka kodwa ukuba ideka ngalendlela ubaba ngagcotshwa uNkulunkulu esebenzisa ubaba. Ngazi wasekhamba ngogcobo yini. Mhlambe ke singakafundi ngizocela ubaba uma beyakhulu asikhulekelele izwi. Kufundeka kanjani? Wathi kuye, uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha, ngokuba kuyakwaziwa ngani ukuthi kumele umusa emehlweni akho mina nabantu bakho na? Akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi ukuze sahlukaniswe mina nabantu bakho nabanye abantu abasebusweni bomhlaba na? Kulamazwi esiwafundile ubaba ukhulumile kakhulu izolo ngawo kakhulu ecacisa ukuthi uMose ubekhuluma lamazwi ekhumbuza uNkulunkulu ngalokho ayemthembise khona ukuthi uyakuba naye. Manje uNkulunkulu esesho ukuthi angeke akhuphuke nabo kodwa uzothuma ingelosi ukuthi ibaqedele lezi zizwe noma ihambe phambi kwabo ukulwa nalezi zizwe ababebhekene nazo. Manje kuyacaca ukuthi uMose wayengabhekile nje kuphela ukuthi balwelwe kodwa wayefuna kakhulu khona kukaNkulunkulu phakathi kwabo. Ilokho ayekufisa kakhulu. Angazi noma kuyilesi sizathu kuphela ukuthi wathenjiswa ukuthi uzohamba noNkulunkulu, kodwa kungenzeka futhi ukuthi wake waba ne-experience yokuthi ahambe engahambi futhi noNkulunkulu. uMose kwasekuzalweni kwakhe ngikholwa ukuthi wayezalelwe ukuthi akakhulule abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. uNkulunkulu wayevisane ekushilo lokho ku-Abraham ukuthi bazoya eGibhithe, kodwa after 400 years kufanele baphume inzalo ka-Abraham. uMose ngikholwa ukuthi wayesekwazi lokho ekhulele ebukhosini bukaFaro. Wabona belwa amaHebheru. Wazama ukuyilamula impi ngendlela yakhe. Ngicabanga ukuthi wayekwenza lokho ngoba elazi ubizo lwakhe, kodwa ngakasho uNkulunkulu ukuthi wenza umsebenzi. Ngicabanga ukuthi waphawula lapho ukuthi wenza umsebenzi kaNkulunkulu, kanti uNkulunkulu akekho lapho, kuhamba ukuxaka lokho bokuhluka. Manje ngaleyo experience ngicabanga ukuthi yamenza ukuthi kuleyo naleyo nto ayenzayo enze isiqiniseko sokuthi uyenza enoNkulunkulu ezothola i-guidance, ngoba uma ezoyenza uzoyenza ngengqondo yakhe, ngekhanda lakhe,
bese aphambane nentando kaNkulunkulu. Ngoba umuntu nje uyafika uSathane azokutshela naye indaba zakhe eziphambene nentando kaNkulunkulu. Kodwa uma uhamba noNkulunkulu, ethi Inkosi uJesu ezami izimvu ziyalazi iphimbo lami. Uzothi khuluma uSathane, kodwa ngoba Inkosi uJesu uzobe ikhona kuwe, bese uzwe ukuthi leli phimbo elikhuluma la noma lingathi lizama ukuyifanisa nelinkosi uJesu, kodwa akusilo leli Inkosi uJesu. Njengoba lokho amaKosi eKorinte lesibili sahluko 10 verse 14 no 15 lithi iBhayibheli akumangalisi ukuthi noSathane uqobo lwakhe uziveza azenze ingelosi yokukhanya. Angazi noma uMose wayiqonda imloko ukuthi uma behamba nengelosi bengahambi noNkulunkulu, kungenzeka kufike lo owayeyingelosi eqala uSathane azozenza ingelosi, bacabanga bona ukuthi basahamba nengelosi lethu uNkulunkulu, kanti uSathane sefikile wazokhohlisa ngoba uyakwazi ukuzenza ingelosi yokukhanya. Bazitshele bona ukuthi basahamba nengelosi yokukhanya le abanikezwe yona, kanti sebehamba noLucifer uqobo lwakhe uSathane. Manje mabehamba noNkulunkulu, izimvu ziyalazi izwi iphimbo likaMalusi, bazozwa ngezwi ukuthi ubani osekhuluma manje. Kodwa makuyingelosi, inkinga yabo bazohamba bahambe badidele mangaba noSathane sefika eyifanisa nengelosi. Wayebamba-ke uMose lemfihlakalo ukuthi kungaba nengozi okungahambi kwabo noNkulunkulu, bangasuke badidiswe yisitha. Njengalokhu isitha safika ku-Adam no-Eva, siyazi ukuthi uNkulunkulu wayefika ntambama noma ntambama aze kubona abavakashele. Safika isitha sikhuluma nabo, angazi noma safika sikhuluma sibonakala njengengelosini, kodwa into esayikhuluma isitha ku-Eva yayizwakala kahle. Manje isitha siyakhohlisa, siyafika ngendlela kungazi ukuthi silethe ukukhanya, ngoba u-Eva sathi kuyena, sathi uNkulunkulu uyazi ukuthi amehlo enu azovuleka. Yabona ukuthi isitha sivela kungathi sizoletha ukukhanya, kanti sizoletha ukukhanya kwenyama. Kwase kuphuma ukukhanya kukaNkulunkulu ku-Adam no-Eva, base makuphume lokho kwakuNkulunkulu kubona, babona ukuthi banqunu ngoba le ngubo basebeyikhunyulile, bekhunyulwa ukuthi abalalelanga iphimbo likaNkulunkulu, benze ophambene nentando kaNkulunkulu. Bekhohliswa yini? Isitha esivela sengazi ukuthi sizokhanya, kanti lesi sitha kwakuyingelosi. Siyazi ukuthi ingelosi behave kanjani, siyazi futhi ukuthi ingelosi ingena kanjani ezulwini. Njengalokho encwadini kaJobe, uSathane wangena kunomhlangano phakathi kwaNkulunkulu nengelosi noma amadodana kaNkulunkulu, sho kanjani iBhayibheli. Waba phakathi kwabo ngoba wayesazi ngisho cishe nemhlangano ukuthi ihamba kanjani imihlangano yakhona, kungenwa kanjani ukufika emhlanganweni wasezulwini. Engikholwa ukuthi yikho abantwana bakaNkulunkulu abaningi uSathane ubalwisa bengakalwazi bona ubizo lwabo, ngoba mhlawumbe wabakhona emhlanganweni wasezulwini uhlelwa ukuthi usibanibani kufanele abe ukuthi nokuthi emhlabeni, usegijima uyolwisa ubizo lomzalwane, ngoba yena uyakwazi ukuthi kunjani bayingelosi nokuthi ahlale phakathi kweyingelosi. Azi uNkulunkulu athi weSathane phumaphi, abese yachaza ukuthi umsebenzi wakhe uzozulazula emhlabeni ezozama ukubuyisa abantwana bakaNkulunkulu. Umsebenzi kaSathane lo ezoqamba amanga. Manje ngifisa ukuthi sibheke ezinye zizathu ebezingenza ukuthi uNkulunkulu anqume ukungahambi kwakhe nabantwana bakwaIsrayeli, abantu abakhethiwe, okuwukuthi kwakuyinhloso kaNkulunkulu ukuhamba nabantwana bakhe baze bafinyelele la ebabizele khona. Kodwa kwaba nezimo ezamphoqa uNkulunkulu ukuthi anqume ukuthi ngcono ngingahambi nalaba bantu, ngoba uma ubheka lapha kuverse 1 no 2 ku chapter 33, uthiwa uJehova wakhuluma kuMose wathi, hamba wenyuke lapha wena nabantu obakhuphulile ezweni laseGibhithe,
uyezweni engalifungela ku-Abrahama naku-Isaka nakuJakobe ngithi ngiyakulinika inzalo yakho. 2 Ngiyakuthuma ingelosi phambi kwakho ngiwaxoshe amaKhanani nama-Amori namaHithi namaPherizi namaHivi namaJebusi. La uNkulunkulu ukhuluma noMose ukuthi inhloso yakhe akafinyelele la uNkulunkulu ebabizele khona. Kodwa uthi sebezohamba nengelosi manje. Abazazohamba naye. Uthi uzothuma ingelosi kodwa kuyacaca lokho ukuthi uzokwenza ngenxa ukuthi leli lizwe walifungela uAbrahama noIsaka noJakobe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi bekungenzeka uNkulunkulu uma wayengalifungelanga leli lizwe avele anqume athi anisaye lapho. Kodwa ngenxa yesifungo sakhe nokuthi izwi lakhe uyalimela noma sebonile bezenzile zonke lezi zinto inhliziyo yabo ilikhulu, kodwa waphoqwa yizwi lakhe uNkulunkulu ukuthi akalimele ulifungele ukuthi bazoya lapha noma sebehlubuka. Kodwa ngenxa yokuthi ufungile kufanele baye lapho kufanele baye khona. Kodwa wayengafunganga ukuthi uzohamba nabo ngaso sonke isikhathi. Ngakho-ke ngoba wayengafunganga efunga ku-Abrahama noJakobe noIsaka noma Isaka noJakobe, wakwazi-ke ukuthi athi okungcono ingelosi ezohamba phambi kwenu inisusele lamaJebusi ngoba anikwazi ukuhlala ezweni engilibizele kulona nabaJebusi nazo zonke lezi zizwe. Kufanele ngaphambi kokuthi nihlale kulezo zizwe lezo zisuswe zona bese niyahlala nini, ngoba kunendawo umntwana kaNkulunkulu abizelwe kuyona angeke akwazi ukuhlala kuyona kungasuswanga izizwe ezithize kuleyo ndawo. Njengomntwana kaNkulunkulu kunezizwe ekumele zisuswe ukuze ube kule ndawo uNkulunkulu akubizele kuyona. Yikho sinenkonzo yokuvuma izono yokuthi sichabe indlela yokuthi uNkulunkulu asilwele nalezi zizwe ziqedwe ziphele ukuze sihlale endaweni uNkulunkulu asibizele kuyona. Yona inhloso yakhe leyo ukuthi umntwana kaNkulunkulu uhlala endaweni engcwele. Yikho uNkulunkulu ethi 1 Phumani phakathi kwabo, ngoba abantwana bakaNkulunkulu bangabakhethekileyo, bayisizwe esikhethekileyo. Bathi ngesilungu we are peculiar people, abantu nje abakhethekile lapho. Ngakho abakwazi ukuhlala nanoma ubani, abakwazi ukuthi phakathi kwabo kuhlale izinto nabantu uNkulunkulu angazifuni. Kumele bahlale njengesizwe sakhe esikhethekileyo. Ngakho kumele kube nezinto ezisukayo, kodwa kumele kube nendlela abazohamba kuqala ngaphambi kokuthi bafike kulezo zizwe. uNkulunkulu wenza ngamabomu ukuthi mabadlule ehlane, njengoba nendlela yenkosi uJesu ingakaqala ukushumayela ivangeli ithi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, yaqala yadlula ehlane nayo yayiholelwa umoya kaNkulunkulu ukuthi mayehlane. KwakuNkulunkulu wabaholela abantwana bakwa-Israyeli abephuma eGibhithe ukuthi mabayehlane, ngoba uNkulunkulu unezindlela zakhe ezingafani nezindlela zomuntu. Ngikholwa ukuthi babeyazi indlela yeGibhithe ukuthi ihamba kanjani, babengahamba bebuza kubantu ukuthi indlela yeGibhithe ihamba kanjani. Kodwa uNkulunkulu wakhetha ukuthi yena uqobo lwakhe abe yinsika yefu emini, kube ngeyomlilo ebusuku, ngoba wayehlose uNkulunkulu ukuthi abantwana bakhe mabaholwe nguye, bangahambi ngokwendlela yabo, kodwa makube uyena ohamba phambi kwabo. Kodwa laba bantu bahamba behlubuka endleleni. uNkulunkulu kuyinhloso yakhe, kuyintando yakhe ukuthi thina njengethempeli lakhe sibe ngabantu abathandazayo. Uthe indlu yakhe yabizwa ukuthi indlu yomkhuleko. Ngesikhathi uNkulunkulu ebancisha amanzi ehlane, ngikholwa ukuthi inhloso yakhe kwakuwukuthi mabazithobe
baguqe phambi kwaNkulunkulu bakhuleke bacele babe nalokho ukuxhumana noNkulunkulu. Kodwa esikhundleni salokho uSathane wenza ukuthi mabacomplain, wenza ukuthi mababhikishe bashaya itoyitoyi beshayela uNkulunkulu. Esikhundleni sokuthi bazithobe bayalwa ngoba bazibona befanele, nalento ngesilungu abathi i-sense of entitlement, bazibona bona befanele ukuthola yonke into abayidingayo ngesikhathi abasithandayo. Babona ukuthi njengoba sebehamba noNkulunkulu nje yonke into kumele ibe smooth. Kanti yebo uNkulunkulu uhlose ukuthi ibe njalo, kodwa uhlose ukuthi ngaphambi kokuba kube njalo aqale kube nokuzithoba phambi kwabantu bakhe, aqale kube nomkhuleko. Ngoba ithi Inkosi uJesu ucelani khona nizophiwa, funani khona nizofumana, ngonqothani khona nizovulelwa. Yileyo nto ke efuna uNkulunkulu, ukuze uzithole unalento oyiswelayo. Hayi ngoba uNkulunkulu engathanda ukuthiba nayo, kodwa ufuna ukubona ukuzithoba kwakho nokuzibona kwakho ukuthi mina angilutho, mina ngaphandle kukaNkulunkulu angilutho. Kodwa uma ngabe izinto zizenzekela kalula, uzothi mina ngenze ukuthi nokuthi nokuthi. Mhlawumbe uMose uma wayephumelele ekuzameni ukukhulula abantu bakhe noma abantu bakaNkulunkulu amaHebheru eGibhithe, wayezothi mina ngibakhiphile abantu bakaNkulunkulu eGibhithe, ngiwenzile umsebenzi ngakwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Kodwa uNkulunkulu walinda isikhathi sokuthotshiswa, wathotshiswa uMose, watholakala eselusa izimvu zikamkhwe wakhe, uNkulunkulu wamthola eyedwa ukuthi akwazi ukuthi akhulume naye. Ngoba uNkulunkulu kuneyikhathi la efuna khona ukuthi akuthole uwedwa ukuze umzwe kahle ungadideki. Kunalezi zinto uNkulunkulu azikhuluma nawe wedwa ukuze uqonde ungadideki, njengalokho umpostoli ushilo ekuseni ukuthi sesiyayazi indaba yephepha ukuthi alilahlwe emgwaqweni. Wakhuluma uNkulunkulu nobaba umpostoli, asikuthole ezwini, kodwa futhi nathi sesiyakwazi lokho ngoba kunezinto uNkulunkulu ezakho ozozithola kuNkulunkulu, uzazi ukuthi uNkulunkulu ukubizele lokho. Lama ngoba sibheka kuverse 3 khona lapha kuGenesis, sorry kuExodus, ngiyatholisa angazi ngingeniswa nini kuGenesis. Lapha kulokho zakuverse 3, uye ezweni elichithima ubisi nezinyosi, angikukhuphuka ngiphakathi kwenu, lokhu ningabantu abantamo ikhuni, funa nginiqede endleleni. uNkulunkulu ngoba ungcwele, ubuyena nje ubungcwele. Manje mayehamba nabo abantu bakhe kufanele babe ngcwele ngoba yena ungcwele. Ithi Inkosi uJesu kuyenzeka yini ukuthi abantu bahambe, abantu ababili bahambe uhambo olulodwa bengavumelananga? Manje futhi iphinde ithi Inkosi kunabudlelwane buni, ubumnyama nokhaya. Manje yikho uNkulunkulu wayengeke akwazi ukuhamba nabo ngoba bebese bezikhethela indlela yobumnyama kanti inokukhanya. Leso sizathu engikholwa ukuthi senze uNkulunkulu ukuthi anqume ukuthi laba bantu angeke ngihambe nabo, kodwa ngenxa yokuthi nganquma ngafunga, leso sizathu esizokwenza ukuthi abaqhubeke nendlela, akungamini kodwa kungcono ngizothuma ingelosi yami ukuthi ibe phakathi kwabo. Ngikholwa ukuthi kungalesi sizathu uNkulunkulu ekhethe ukuthi emabandleni nakumabhrentshi kube nabefundisi, ngoba kunezinto athanda ukuyikhuluma ebandleni lakhe, kodwa mhlawumbe kunabantu abangcolile engeke uNkulunkulu uqobo lwakhe azimele ngokwakhe phakathi kwalabo bantu ngenxa yokungcola khona lapho. Kodwa mayithuma umuntu amgcobile bese akhuluma ebandleni ukuze ibandla liphenduke libe yilento uNkulunkulu afuna ukuthi abe
babe yilona ngaphandle kokuthi uNkulunkulu ababhubhise labo bantu, ngoba ubungcwele bakhe ekuzokwenza ukuthi ababhubhise labo bantu. Ubungcwele bakhe uNkulunkulu ekuzokwenza ukuthi umuntu mayedlula kulomhlaba engcolile abhujiswe ngenxa yokuthi akakwazi lo muntu ukusondela kuNkulunkulu ngobungcwele, and akasekho umfundiso ozokumela ukuthi uNkulunkulu ambekezelele, and ayikho futhi ingelosi ezokumela lapho ukuthi ambekezele. Yikho umuntu mayedlula kulomhlaba la ekwazi ukubekezelelwa khona nangenxa yabantu abathize, njengoba kuthiwa isiphi lesizulu lesi iSodoma neGomora lanxuselwa ngu-Abraham ukuthi abangaka nabangaka uma bekhona baphila abangcwele lingasinda yini. Kusho ukuthi babezosindiswa yilabantu abangcwele abakhona. Kodwa manje ezulwini kuya labo bantu abazingcwelisile ngokuNkulunkulu ungcwele. Yikho-ke wayengazohamba nalabo bantu, ngoba ungcwele kufanele abantwana bakhe ahambe nabo bengcwele besebukhoneni bakhe. Uma uzothi uhamba noNkulunkulu kanti awukho ngcwele, ngicela ukusho ukuthi uqamba amanga, ngoba uNkulunkulu akahambi nomuntu ongazingcwelisanga. Uma sibheka lapha uverse 3 no 4 noma sithi uverse 4, abantu beyizwa le ndaba embi badabuka, akwabakho umuntu owafaka izivunulo zakhe. Bathi mabeyizwa le ndaba ukuthi uNkulunkulu ngeke ahambe nabo, badabuka abantu base bakhumula izivunulo zabo. Ngicela ukuxoxa le ndaba eqondene nami uNkulunkulu wayembula kimi. Angisho ukuthi isono noma cha, kodwa ngicela ukuyiveza le ndaba ngenxa yalamazwi la. Ngifuna ukucacisa lamazwi ukuze ngiveze le ndaba. Angazi uma bekunyaka odlule uphela noma beqala nonyaka ngisakhumbula, kodwa kwangifikela kumina ukuthi angiyikhiphe iringi ebengifake esandleni sami njengomuntu oshadile, kodwa angiyikhiphe. Ngiyakhumbula kushada ubaba uMphemba, baba uMphostoli ekhulekela umshado wabo ngesikhathi befakwa amaringi. Washo ukuthi uyazi ukuthi noma siyazi ukuthi lezi zinto zivela emkhathini. Manje yami iringi le ayikhulekelwanga ngaleyo ndlela. Le engangishade ngayifaka yake yaduka, ngase ngizithengela enye engikholwa ukuthi zange ngikhulekelwe, angazi noma ngayikhulekela yini. Leyo ringi ke engangiyifakile engeze ukuthi angiyikhiphe. Angisho ukuthi kuyicala noma kuyiphutha ukufaka iringi, cha, angisho lokho, kodwa lokho kwasho kimi engakuzwa kwabo kwaba umqanso ukuthi ngik-accepte lokho, kodwa kwabizwa uma ngik-accepte ngayikhipha. Kuthe cishe ngenyanga edlule noma emaviki adlule ngaphupha kungazi ukuthi kunomuntu owehla phezulu engizoshada naye. Kwaqala kwabukeka kumuntu wesifazane, kodwa kwaphinde kwabona ukuthi umuntu wesilisa. Ufake iringi lo muntu, kufanele ngishade naye. Manje ngizoshadiswa naye kwatholakala ukuthi ayikho iringi kimi. Behluleka ukungishadisa nalo muntu ngoba iringi engekho kimi. Ngasindiswa yilokho, angazi noma bengizoshadiswa nedimoni yini. Umuntu ke mayeshada baba nyamanye nalo muntu. Amadimoni angumoya. Kusho ukuthi umuntu oshadiswa nedimoni, umoya munye nedimoni. Kusho ukuthi idimoni lizokhuluma into kulowo muntu abese ayi-accepta ngoba bamoya munye nalelo dimoni leyo. Laba kuthoma bahlubule noma nabehlubula izivunulo zabo, sithola sekubonakala inkazimulo kaNkulunkulu emva kwalokho. Ngisola ukuthi lezi imvunulo kungenzeka ukuthi bayithathe eGibhithe nomoya baseGibhithe. Kungenzeka ukuthi lezi imvunulo ebezibenza ukuthi bacomplain esikhulwini sokukhuleka mangabe behlangana ney'nkinga. Le moya engikholwa ukuthi kungenzeka ukuthi ayiphakathi kwabo iyona engicabanga ukuthi yayicontrola bona ukuze bathathe lama decision abawathatha. Manje bekumele
badile nomsuka wendaba ukuthi inkinga yabo bazibone kangaka uNkulunkulu azanqoma ukungahambi nabo isukaphi. Bayithola ukuthi le nkinga isuke ivunulweni, bayiphumula, waqala uNkulunkulu wazibonakalisa. Mhlawumbe nawe mntwana kaNkulunkulu kunesivunulo esidala ukuthi uhlulwe yisono, esidala ukuthi lento lwakangaka nayo ingaphumeleli, ungakwazi ukuphumelela lento yenzayo. Kanti kunalento uSathane abambelele ngayo. Lapha kuJohane isahluko 14 verse 8 uthi uJesu, angisayikhuluma okuningi nani ngokuba uyeza umbusi wezwe, kepha akanalutho kini. Umbusi wezwe ithi inkosi akanalutho kuyena. Kusho ukuthi ayikho into uSathane bengabambelela ngayo athi lo angeke akwazi ukuthatha isiphambano ukuthethelelwa abantu ngoba unezinto zami. Ubasopha ungabi nezinto zikaSathane, ngoba uSathane uzokubamba ngazo lezo zinto ukuthi ungawenzi umsebenzi kaNkulunkulu, ungayenzi intando kaNkulunkulu, ngoba uSathane unezinto zakhe ezikuwe ezisempilweni yakho. Ubaba umpostoli ujwayele ukuyisho le ndaba endoda eyadayisa umuzi, wase wayithenga lo mnumzana. Eseyithengile lo owayidayisa wabeka isipikili lapha ekhoneni, wathi mnumzana lo muzi ngidayisela wena kodwa angikudayiseli isipikili. Isipikili kuseyisami, umuzi owakho ngokuthengile. Sahlala isipikili, sahamba isikhathi, wasuka lo muntu wazofaka isitshalagwayi sakhe, saqala sanuka, wakhompleyina lokwathiwa isipikili isami. Mina ngingena la kulo muzi ngegunya lokuthi nginento yami engezi ukuthi ngikwazi ukungena kulo muzi. Uthe esuka lapho wayezothatha inyama, wayigaxa lapha, yabola inyama, yanuka inyama, yadala impethu endlini eyithengile umuntu kungeyakhe. Kodwa inkinga ukuthi wayengasithenga ngesipikili. Isipikili umnikazi waso ubesisebenzisa ngendlela athanda ngayo. Ngakho lesi sipikili esikuwena esikwenza ukuthi ungakwazi ukuyenza intando kaNkulunkulu, dila naso, sikhiphe, sihlubuke, ngoba isona lesi sidalela inkinga. Awusihlolisisi ukuthi ngihamba ngakho yini lokho uNkulunkulu angitshele khona. Shilo bampostoli ekseni ukuthi kunezinto uNkulunkulu angakutshela wena uwena ngoba ukubize uwedwa vele. Uyathola ukuthi hayi ngoba la kuzihlangana nebandla nabanye abantu kodwa ziqondene nawe lezo zinto. Nami zikhona izinto engizaziyo eziqondene nami engakaze ngizisho kubantu ukuthi lokhu nalokho akwenziwa. Kodwa ngiyakubonga kulokho kunye ngikhumbulayo ukuthi ngikhumbula kuba umpostoli wayengitshela lokho siyidlanzana simbala ephusheni ethi lokhu akwenziwa. Ngiyakhumbula ngolunye usuku cishe wayekhuluma epulpit kwampostoli, ngicabanga ukuthi uzokwenza lokhu engatshela ukuthi akwenziwa, akakwenzanga. Ngathi ngiyabonga Nkosi, kusho ukuthi ngikholwa ukuthi naye wakhuluma lokho kuyena. Kusho ukuthi nakomunye kunezinto uNkulunkulu ayikhulumayo, kodwa kulikhulu ukuthi mina ngashumayela ngazo ngoba angeke ngikwazi ukufika ezweni. Kunezinto zakho uNkulunkulu azaziyo ngazo ekumele uyihlubule ukuze uNkulunkulu ahambe nawe ufinyelele la kufanele ufinyelele khona. Ngoba njengoba sengishilo ukuthi uSathane uyazenza beyingelosi yokhaya, uzothola uma ubheka ukuthi mina ngihamba nengelosi kanti usuhamba noSathane ngoba wayeyingelosi, uyakwazi kanjani ukuba ingelosi. Hamba kanjalo le ndaba. Lana ke kulokhoza ku verse 13 kuye ku Exodus 33 kuthiwa khona
ngalokho uma ngifumene umusa emehlweni akho, ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi, ukuze ngifumane umusa emehlweni akho, ubhekisise ukuthi lesi sizwe singabantu bakho. La simthola uMose ekhumbula ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuyena ukuthi ufumene umusa emehlweni akhe, noma enalokho ukuthi uma ngifumene umusa emehlweni akho, uthi ake ungibonise izindlela zakho. uNkulunkulu semsebenzise uMose ngendlela emangalisayo, ehamba avunyelwe yedwa ukuthi kule ntaba uyena yedwa ozoba kanye noNkulunkulu, esebonile imanga namandla kaNkulunkulu. Kodwa uMose wabamba imfihlakalo. Uthi sekuthola yonke leyo nto, ubungathi ngokobuntu useyithole yonke into umntwana kaNkulunkulu angayilindela ukuthi uNkulunkulu ayenze umntwana wakhe. Kodwa simthola uMose la ethi, ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi. Still uMose usafuna ukumazi uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi wayenalokho ukuthi uma sikhuphuka ngoba uNkulunkulu uthe wena Mose nabantu ngizothuma ingelosi ukuthi ihambe phambi kwenu, ukuthi uma ngikhuphuka nengelosi ngizozazi kanjani indlela zikaNkulunkulu. Usazicelela nami manje ukuthi ngaphezulu kwalokho esikwaziyo uNkulunkulu esimsebenzise ngakho uMose, esezazi indlela zikaNkulunkulu, uMose uzibona engazazi indlela zikaNkulunkulu, edinga ulwazi. Umntwana kaNkulunkulu njalo uhlala elindele noma elambele ukulunga kwaNkulunkulu, ukumazi uNkulunkulu kangcono kunale ndlela ekade mazi ngayo izolo. Ngikholwa ukuthi yikho uMose enye izinto ebenza ukuthi angavumi ukuthi ahambe nje nengelosi engekho uNkulunkulu, ngoba i-third party information kwesinye isikhathi ihamba ihluphe. Mangakhuluma utho nje olodwa ngihlebele ubaba uNsibande lapha ekhoneni into ethize, ngikholwa ukuthi ngathi ufika kuleli yakhona ibisi distorted noma isishintshile, ngoba sekune third party lapho. Mhlambe yena uzobe engangizwanga kahle noma ngizwe kahle lona azomchazela mhlambe angezwa kahle, kodwa moyithola i-message from the source kusafe kakhulu. Yikho noma umpostoli ehlala sishumayeza ukuthi siye straight kuNkulunkulu, singathembeli kubefundisi bethu, kodwa sazi ukuthi siyaziyela kuNkulunkulu. Siya straight from the source, siye emthonjeni la sizothola khona i-information esiyidingayo, le uNkulunkulu asibizele yona, le uNkulunkulu ayazi ngathi ayazi kungakasekelwa umhlaba. Wayazi lento ngami nangawe, ekungenzeka ukuthi ubaba umpostoli akayazi lento ngawe, uzozuyithola ngokuthi uye kuNkulunkulu. Uma ungayanga kuNkulunkulu ucabanga ukuthi uzoyithola kwampostoli, unemsebenzi eminingi ngapha umpostoli ukuthi uNkulunkulu nomsebenzi ukuthi akachaze lokho umuntu okhona la endlini ngempilo yakhe, noma bengathandi uNkulunkulu kodwa sibaningi kakhulu. Ngakho i-information enhle nephelele kufanele siyithole kuNkulunkulu, ukuthi mina ngami yiphi intando yakho. Ngicela ukwazi kangcono kunalokho bengithi ngiyakwazi ngakho izolo. Usho kanjalo uMose la ukuthi ake ngibone izindlela zakho ukuba ngikwazi, ukuze ngifumane umusa emehlweni akho. Uthi uma ngifumene umusa angikwazi, ukuze ngifumane umusa emehlweni akho. Kusho ukuthi ukwazi intando kaNkulunkulu kuwumusa, nanokuthi wazi ukuthi uyadinga ukwazi intando kaNkulunkulu kuwumusa. Lokho kukwenzela ukuthi ufumane umusa. Ngiyakhumbula sake saba semkhosini sibonga umusa phezu komusa. Yilento ekhulunywa uMose la ukuthi umusa phezu komusa, kodwa lo musa uzolandela azoba ngaphezulu, uzovela ngokuthi wena uNkulunkulu ungifundise indlela zakho ukuba ngikwazi. Ngaphandle kokuthi ngikwazi ngizogcina ngalo musa wokuqala ongisuse eGibhithe nongithumile, kanti mhlawumbe umusa wesibili yilo fanele ungifake ezweni lesithembiso. Manje ukade ungalahlekelwa yilo musa wesibili, lo musa wesibili uzokulahlekelwa ngokuthi
ungafuni ukwazi uNkulunkulu, intando kaNkulunkulu somusuku. uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukudlala asikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uthando Nkosi osithanda ngalo. Siyabonga Nkosi ukusinakelela. Siyabonga Nkosi ukusondla. Babona amandla kulezi zikhathi lapho izwi lakho linqabile Nkosi yaphakade endaweni Nkosi eziningi. Babona amandla sithike uNkulunkulu ongcwele sise kakhulu. Usiphe Nkosi amandla ingqondo ukubamba ngokunamandla izinto zonke ozikhuluma kithi Nkosi. Nangalesikhathi ke ngokunamandla onke siyakudumisa. Siphakamisa Nkosi udumo kuwena. Wena uNkulunkulu omhle ngesikhathi zonke. Sibonga Nkosi yaphakade amazwi Nkosi owanikeze Nkosi umgcotshwa wakho Nkosi phakathi kwethu. Babona amandla nakule mini namhlanje siyacela Nkosi umsize Nkosi, umkhulise Nkosi, umbiyele ngesikhathi zonke. Usisize Baba wethu ongcwele ube lapho sesizwile bese senza njengoba Nkosi lishilo izwi lakho, ukuze siba abantu bakho, abantwana bakho othokozayo Nkosi ngabo. Babona amandla onke, thatha udumo wena manje uqhubeke njalo Nkosi empilo yethu nangale mina namhlanje ngoJesu Kristu Nkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. siyacela imayezi ngaphambili ukusazisa awuzokwenzeka egameni likaJesu uJesu Kristu.